Size ihora lokuqala emini sibingelele nakuwe osibuka ohlelweni lethu olusha lezokusakaza iDTT lezi ndaba nizethulelwa usakhiwo ngokasokhela naze ezinohlonze emini nje. There are lessons for South Africa to learn from Brazil, both in terms of the response to socio-economic challenges. Umengameli waseBrazil uLula da Silva usethelekile kuleli ukuzoba ingxenye yomhlangano wamazwe angaphansi kweBRICS ezoqala kusasa eSentini eGoli. Umseshi uThabo Msiya owethula ubufakazi ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa uthakazanga nikwe ikheli lendawo yingakho afika ngemva kwamahora amane endaweni esigameko. Seziqalile ukufika eGoli izithunywa zohulumeni bamazwe enhlangano yeBRICS ngaphambi kokuqala komhlangano wayo we-15 ozobe usingethwe eSentini kusukela kusasa. Umengameli wezwe laseBrazil uLula da Silva uyena oqala komengameli bamazwe eBRICS osethelekile eNingizimu Afrika ngaphambi kokuqala komhlangano omkhulukazi wamazwe ayingxenye yeBRICS. Wemukelwe ekseni namhlanje esikhumulweni seindiza iOR Tambo. Ungqongqoshe zobudlelwane namazwe omhlaba uDokotela Naledi Pandor. Very important country, both in terms of being a regional power, but also a country that has rapidly modernized and grown its economy and diversified its economy. So there are lessons for South Africa to learn from Brazil, both in terms of the response to socio-economic challenges, but also ensuring broader growth in the country. Undunankulu wase-India uNarendra Modi uyena ozotheleka kusasa kanjalo nongqongqoshe wezangaphandle kwelaseRussia uSergey Lavrov nozobe emele umengameli wezwe uVladimir Putin. Phakathi kwamaphuzu okulindeleke ukuthi kugungwe ngawo ukwandiswa kwamazwe anentshisekelo yokuba ingxenye yenhlangano iBRICS. Izwe laseBrazil lifuna ukuthi imbandela nemigomo ecacile uma kwenzeka kuvunyelwana ngokuthi kwandiswa amanye amazwe kule nhlangano okumanje namalungu amazwe ayisithupha. Kanti kusenjalo ungqongqoshe wezimboni uIbrahim Patel uthi izwekazi Afrika liphezulu kwenhlelo zokuhebelana okungenambandela. uPatel bekhuluma ngaphambi kokuthi iqale ingqungquthela yeBRICS ezoqala kusasa. Ungqongqoshe wezimboni nohwebo uthi kuliqiniso elingephikwe ukuthi indlela yokuqhuba uhwebo ayisafani naphambilini njengoba sekunoshintsho olunqala endleleni okusetshenzwa ngayo kwezohwebo phecelezi i-4th Industrial Revolution. Business as usual is no longer an option for the private sector, for governments, for the global trading system, for all of us. We must innovate and adapt to this new normal, an often volatile, uncertain, complex, ambiguous and fractious world. Uthi iNingizimu Afrika imagange okuhlanganyela namanye amazwe angaphansi kweBRICS ukukhiqiza izimoto ezisebenzisa ugesi. South Africa is ready to partner with all of the BRICS countries on the development of new energy vehicles, on the sharing of technologies, of raw materials, of capital and market experiences in a mutually beneficial partnership. Uphinde wagcizelela nokuthi izwekazi Afrika lisezinhlelweni zokuhwebelana okungenamibandela okuzokwenzeka phakathi kwamazwe angama-54. We are on the African continent creating a continent-wide free trade area. It will cover 54 countries with more than 1.3 billion Africans, with a multi-trillion-dollar economy. Ungqongqoshe uPatel uqhubeke wathi izwekazi Afrika lizoqhubeka nezinhlelo ezahlukene zokuphehla ugesi ikakhulukazi ugesi ongayilimazi imvelo. Ungqongqoshe wamaphoyisa ubheka icele uthi bamngomumo eqapheni ezokuphepha njengoba iqala kusasa ingqungquthela yamazwe eBRICS eSentini eGoli.
Amaphoyisa, amasosha kanye nabezimo eziphuthumayo sebekulungele uqapha isimo njengoba iqala kusasa ingqungquthela yamazwe omhlaba i-BRICS. Ukhomishana wamaphoyisa kuzwelonke uthi kufanele eqinisekiswe ukuthi izivakashi ziphephile. We have brought you all together here to come and make sure that the inhabitants of this area where we are and South Africa at large are safe. And as law enforcement, let's go out there and make sure that we protect everybody, locals, foreigners, everybody must feel at home. Ungqongqoshe wamaphoyisa ubhekicele uthi bakulungele ukwenza umsebenzi ukuqinisekisa ukuphepha futhi bazosebenza ebusuku nemini. Uthi lena ingqungquthela enkulu yesibili ebanjelwe kuleli. It's not the first time as South Africans that we have displayed the highest capabilities of hosting these kind of events. One event, everybody kept asking if we're capable to do was the World Cup. Wengeze ngokuthi sekunesikhathi beqala uhlelo lokubopha izelelesi ngaphansi kohlelo i-Operation Shanela futhi basazoqhubeka. So we have been doing this job far before this event. But this Operation Shanela won't end there. When the BRICS is long gone and forgotten, we'll continue with our operation. Ucele uthi unethemba lokuthi le ngqungquthela izohamba ngendlela efanele futhi ezinhle. Eindabeni ze-SABC ngiuzinhle SABC eGoli. Iningizimu Afrika ithi yaseseka isiphakamiso sokwengezwa kwamazwe enhlanganweni i-BRICS. Lokhu kushiwo umengameli uCyril Ramaphosa izolo ebusuku ngesikhathi ethula umhlahlandlela wenqubomgomo yezwe ngaphambi ungquthela ye-15 ye-BRICS ezobanjelwa kuleli. Kulindeleke ukuthi ihanjelwe izinhloko zembuso ezingaphekwa 40 kanye nonobhala jikelele wenhlangano yamazwe omhlaba i-UN Antonio Guterres. Abaholi bamazwe engxenye yenhlangano i-BRICS bazobhunga ngesiphakamiso esihlongozwayo zokwengeza isibalo samazwe kule nhlangano ngokunjalo nemigudu ezolandelwa ukukhetha lawo mazwe. Lokhu kuza nje iningizimu Afrika yaseseka lesiphakamiso nakuba iBrazil imanqikanqika angaphezulu kwama-20 amazwe azwakalise isifiso sokuba ingxenye ye-BRICS. South Africa supports the expansion of the membership of BRICS. The value of BRICS extends beyond the interests of its current members. For its efforts to be effective, BRICS needs to build partnerships with other countries that share its aspirations and perspectives. Mengameli Ramaphosa uphinde wagcizelela isibophezelo salelizwe sokungachemi nokungathathi uhlangothi oluthile ezimpini eziphakathi kwamanye amazwe. Our country is committed to a policy of non-alignment. We have resisted pressure to align ourselves with any one of the global powers or with influential blocs of nations. During the Cold War, the stability and sovereignty of many African countries was undermined because of their alignment with major powers. This BRICS summit is particularly important as it is being held as the world is confronted by fundamental challenges that are bound to determine the course of international events for years to come. Our world has become increasingly complex and fractured as it is increasingly polarized and competing with each other in various competing camps. Ramaphosa uphethe ngokuthi inqubomgomo yezwe ezobudlelwane namazwe angaphandle iyona iyalela ukuthi iqhazalini okufanele badlale kowe-BRICS kanye ke nokuqinisa ubudlelwano bezwe namazwe angaphandle. Le ngqungquthela ke engundaba mlonyeni izoqala kusasa iphothulwe ngoLwesine. Mbukeli sisathi qwetolo kanti masibuya sokuphathela uWT. The Constitution of the Republic of South Africa enjoins Parliament to facilitate public involvement in its decision-making processes.
Bayisishiyagalombili abasela abagaqele esomvikelo omphakathi kuhlelo ukuthi inhlolo khono ibanjwe mhla zingama-23 nomhla zingama-24 kwephezulu. Sikubingelele sikwamukele mbukelo mangabe usanda kungena odabeni oluhambe phambili besibike ukuthi uMengameli waseBrazil uLula da Silva usethelekile kuleli ukuzoba ingcenye yomhlangano wamazwe angaphansi kweBRICS ezoqala kusasa eSentini eGoli. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona na ku YouTube ngena kuyona uzicinge ngamagama athi SABC Izindaba na kanjani uzozithola. Umseshi uThabo Msiya ongufakazi ombuso eqaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa elihlele enkantolo ephakeme ePitoli uthi wabambezeleka ngaphambi kokufinyelela endaweni esigameko. Uthi akazange anikwe ikheli lendawo yingakho waze wafika emva kwamahora amane isigameko sesenzekile. Uphendula imibuzo ka-advocate uZandile Mshololo ongummeli ofakazi wesihlanu kuleli cala. Umseshi uThabo Msiya uthi enye yezimbangela zokubambezeleka kwakhe ukuba fike ngokusheshsha endaweni yesigameko ukuthi akanikwanga ikheli lendawo ngesikhathi ejutshwa kuyophenya okwenzekile. Umseshi uMsiya uthi wabengenalo ulwazi malungana nokuthi indawo yesigameko yashiywa ibhekwe umuntu owabe engelona iphoyisa. Did you receive a report that before you arrived, the crime scene had been left to a person by the name of Mr. Kumar, who was not the police member of the police. The car has not been installed as a messenger. One police are to our Kumar. Or wash you work on the panel of the Scammel. I go back in the field of the Scammel. Naloma get the way that the police are on this. Or what you might have to do now. But let's just be able to install. Uthi-ke waziswa malungana nokuthi kwabe kugasele imgulukudu endaweni abenikwe umsebenzi ukuthi enze uphenyo kuyo. Were you told from the report that you received if there was any intruder who entered inside the house? Pertaining the suspects, I did receive a report that there were two intruders. One was outside, one was inside of the house, and that they were demanding cell phones and money. Kepha-ke abazange bawathatha ama-fingerprints emnyango okwangena kuwo imgulukudu ngelithi wasetshenziswa kakhulu emva kwesigameko. Why the fingerprints were not taken from the door reportedly used by the suspect? Emva kwemininingwane engiyitholi mayelana-ke ulwazi engiyitholi mayelana-ke nesigameko. Ungangilindeleke ukuthi lo umnyango kuba ukuthi leso siqala siyasebenza kakhulu emva kwesigameko. Ilicala-ke liyaqhubeka. Zisaqhubeka inhlelo zokuthola umvikelo omphakathi kanti bayisishiyagalombili njengamanje abasele kwabagaqele lesi sikhundla. Inhlolo khono ihlelelwe umhla zingama-23 nomhla zingama-24 kwephezulu. Luyaqhubeka uhlelo lokuthola umvikelo omphakathi lokhu kuzemva ukuthi abantu nenhlangano benikezwe ithuba lokuthi bephawule ngama-CV abantu abagaqele lesikhundla. The Constitution of the Republic of South Africa enjoins Parliament to facilitate public involvement in its decision-making processes. The candidates we are to interview are the product of this process. The interviews will take place over 2 days, 23rd and 24th August 2023. Kuloluhlu kukhona umbango lukhayimano yibamba lejaji enkantolo ephakeme yaseGauteng aphinde abe ngumehluleli wezikhwama zempesheni. Kube khona uadvocate Zidiso Tipanyane owayeyisikole esiphezulu kukhomishana yamalungelo abantu. Kube nguadvocate Lynn Mary onamava njengebamba lemantshi. Uadvocate Kholeka Caleka oyibamba lomvikeli womphakathi njengamanje. Kube khona uadvocate Oliver Jozi. Uadvocate Thomas Nzewa ogxile emkhakheni yezomthetho. Yimanji uJohana Lidwaba obesebenza njengomshushisi kanye nommeli wombuso we-NPA.
Usolwazi uBoyitumelo Mwisinyane oseke wabamba isikhundla sokuba umphenyi ehhovisi lomvikelo womphakathi. Kulindeleke ukuthi leli komiti libike eParliament emhlazinga ngama-30 nomuvo kwephezulu. Kubosho wesilisa mayelana nensolo zokubulala izaguga ezimbili zasemgababa eningizimu yeTheku kanti ke uveleka fushane enkantolo yemantshi yaseMbumbulu. Icala abhekene nalo selihlehliselwe umhlazinga ngama-28 kwephezulu. Kumalana ke nokubulawa kwabesifazane ababili asebekhulile lapha endaweni yasemgababa ngemva kokuthi ke bakade kuthiwa they went missing kakhulukazi ngomhla ka9 kuAugust baduka ngalolu suku kwase kutholakala ngesonto ledlule idumbu zabo ziqhitshiwe ethuneni elingengakanani elingashoni kangaka kubeke amaphoyisa ephuma ke uphenyo acinga abheke endaweni asetholakala lezi dumbu azimba athola ukuthi nakuba kusenziwa nje manje ulibofuzo kodwa basebethola ke ukuthi umsolo ungomunye wabantu akade ebazi laba babulele ababili namhlanje bevele kafushane kukhona ke umphakathi omningi osuka emgababa kanjalo futhi nezinkulisa ezinhlangano ezikhona la obekuzothamela leli cala selihliselwe ke umhla ka28 okumsombuluko ngesonto elizayo sizothola ke abantu kalehlehle kuyikhansela lendawo umnumzana Adam Kobhozi ukuthi uthini umphakathi ngalesehlo isenzo lesesithusa abantu abaningi kakhulukazi endaweni yakho. Kakhulu mzilikazi isithuse kakhulu besingakazi sibone into enjengalale kakhulukazi uma sikhuluma ngabantu abatholakele ogogo abantu abakhulile lokho kutshengisa ngokusobala ukuthi isihlava esinjenganalezi silwisana kahle nempi esibekile njengohulumeni ukuthi silwisane ne-gender based violence. Usishaqe kakhulu umphakathi uthukuthela impela siyawubonga nawo ngokuxhumana ngoba sonke besiphumile inqina sibheka ngesikhathi ogogo bedukile kusukela ngomhlakana nokuyinyanga nosuku lapho kubungaza khona abantu besifazane. Lona ke ubaba ukhansela endaweni yasemgababa esho khona ukuthi kahle hle abahambisana ukuthi umsolwa athole ibail ngesonto elizayo uma uyicala selibuyela lapha enkantolo yaseMbumbulu umsolwa kuzogcina ukuthi agcinwe lapha nesitoksini sase-Scottsboro. Umholi weqembu eliphikisayo uNelson Chamisa we-Citizens Coalition for Change usola umengameli wezwe laseZimbabwe ngokuzama ukuntshontsha ukhetho. UChamisa ubekhankasa kwaBulawayo ngaphambi kokhetho lwangolwesithathu. Bekugcwele kwaBulawayo kutshengisa ukusobala ukuthi iqembu eliphikisayo liyasekwa lapha. Mr. Mnangagwa is not preparing to win. He's plotting to rig. I told Sadak that he stole the election in 2018, but this time I will not accept to allow him to steal the election again. Mnangagwa has already rigged the arrangement on the alphabetical order. We are supposed to have 1 up to 11. Number 1, B, then C, number 2. But I see Mnangagwa has placed himself right to the top, the other end. But even if you rig the ballot, you will not win the elections in this country, I want to tell you. Uphinde wathinta iphuzu lokuthi abaqaphi bokhetho bafike emuva kwesikhathi. We have also advised the United Nations. We have told them, UN, we had invited you to come and supervise the elections. They were not invited. But we are briefing all the delegations. I'm briefing the Chinese delegation today. I'm briefing the Commonwealth. They all want to hear our views. And we have told them that any result that will put Mnangagwa ahead of Chamisa is a fake result. The reality is that Mnangagwa is going to be number 2. We are winning this election. We have won this election. Thank you. Congratulations, Zimbabwe. We have won this election. Thank you very much. UChamisa uthi iqembu lakhe linabantu abanele ukuqapha izikhungo lapho kuzovotelwa khona. Uqalile umqhudelwano esibhakela sabesifazane Women in Boxing Series 1 eThekwini kulempela sonto ngezimpi eziyisithupha. uMapule Ngubane ovikela isicoco uhlule uRashad Malik isigaba sokuqala salomqhudelwano susuka ke manje siye kwezinye izifundazwe.
Umqhudelwano wesibhakela wabesimame uqale ngokusemthethweni esifundazweni KwaZulu-Natal. Abagqugquzeli balomcimbi bawubona uzothuthukisa besifazane kulomkhakha. And sifisa ukuthi bonke kuphela lonyaka 2023 2024 belitholile ithuba lokuthi bangene eringini. Sifisa ukusebenzisa leli thuba lama series ukuqhubeka nokunxenxa osomabhizinisi abaningi ukuthi babangene kwiboxing besupport abantu besifazane. Sinenkinga yama sponsors okungelula ukuthi siwathole. Abantu abaningi bake basibuke njengabantu abancane futhi mhlawumbe abangeke bakwazi ukwenza izinto njengabantu besilisa. Obevikela isicoco sakhe okwesibili uMapule Ngubane ubese gqugquzela intsha yesifazane ukuba nayo ingenele lo mdlalo wesibhakela. Iyasiza kakhulu isikhiphe emgaqweni sikwazi ukubeka izinto etafuleni. Yize nje sometimes singawathola amathuba siwathola ngoAugust isikhathini esiningi eWomen's Month. Besingathanda kakhulu ukuthi ama promoter asifake nathi sikwazi ukuthi si represent South Africa. Umqhudelwano ke uzobanjwa kuzo zonke izifundazwe. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu yalandela ngemva kwekhefu. Mbukeli sizibeka lapho indaba zohora lokuqala emini usale kahle.